Sizoqhubeka nama-questions wethu as i-founder of Ikasi Represent Entertainment. Ungasitshela nje ngomlando wayo nokuthi kena kwafinyeleka kanjani kuthini uze uthi kena ngifuna ukuqala Ikasi Represent Entertainment. Kwaqala kancane akusinto eyashesha nje. Kodwa ukuqala kwami ngaqala kwaba ne-laptop endlini, kodwa yayingathengelwanga mina. Kodwa nje yayithengelwa ukuthi kube i-laptop yasendlini. Into esisebenzisayo sonke esihlala sonke for ama-movie nani ukuload izinto ezibalulekile. Kwathi makhamba isikhathi kwaba ukuthi okay nami sengifaka into zami ke sengiyaqala nami ngiload into zami, but angibakhombisa endlini yabo ukuthi nami sengiload into zami. Bebeqala bengiboleka i-laptop ngiqale ngithi ukubaleka nayo ngekamereni, and then ngiqaleke ngenzile ku-music. Kodwa i-mic ngangakabi nayo, ngangisarekhodela kwi-speaker se-computer se-laptop. Ngizama ukurekhoda ngenza nje into zami ekamereni until umama agcina notice vele. Kwathi makhamba isikhathi ngathola ukuthi kumele ngiyothenga i-mic komunye umjida, and then ngaya kuye ngafike ngamcela ukuthi cela ngidayisele i-mic. Vele wayi-advertisile ukuthi uyayidayisa ku-social media. Savumelana ngokuthi ngizomkhokha kancane kancane because ngamtshela ukuthi ucash anginawo yabo, nasendlini futhi angiboni ukuthi bangavuma ukungithengela yona cash because abazi ukuthi ngiyaphi ngale talent enginalo yabo. Ngase-ke decide ukuthi okay uthi ngithathe i-mic ngizomkhokha per month, every month ngimkhokha maybe 100 rand kaphezulu. 100 rand kaphezulu. Kufika kwami ne-mic endlini ngimchazele ubaba, okay ubaba understand. Umama wayehambe nomsebenzi ayi-respirate. Ngimchazele ubaba understand. Kwaba ukuthi ngivula i-studio nyana nje ngasibetha for Ikasi Represent. Lapho ngangisase ne-laptop ne-mic kuphela. Ngaqala ngenza music, ngaqala ngafunda ukuproducer. I-production yayisase normal, yayingakaqini ngaleyo ndlela ukuthi sengazi kabanzi nge-production. Nami ngangisabiza i-less price, mimi ngangisabiza 40 rand i-recording because khona umuntu naye wayenza i-recording wayethi 50 rand. Ngabona ukuthi ngcono mina ngehlise because lo uthi 50 rand uyayazi quality yena music wakhe vele nambe ngirecorda kuye. Ngcono mina ngithi 40 rand because quality yami ayikaqini njengeyakhe. So uzokwazi ukuhlanganisa nama-customer and stuff. Business, that's how it works. Ngaqala kancane-ke, okay abantu beza amajida akhokha imali vele bengibeka vele. Ngenzela ukuthi athi ngibeke khona ngizokwazi ukuthi ngikhokhele le mic engithathe ngokuthi kumele ngikhokhele per month. Ngaphusha kanjalo until vele ngize ngiyikhave yonke le mali. Ngahamba ngomnika umfethu yonke into yaba right. Kwathi makhamba isikhathi ngabona ukuthi ngidinga sound system for ukuthi abantu bebe-record ama-artist ezwe sound nami bazizwe kahle. Kwatholakala ukuthi endlini ade khona vele ama-Twitter nyana. Bekunama-Twitter kuphela endlini. Ngaya kumfana besebenza nomama ngamcela ukuthi cela maybe angiphe nje i-decoder endala engasebenzi. Wathi unayo kodwa iyasebenza, inkinga akasayisebenzisi vele indala. Anganginika maybe ngo-50 rand. Hayi okay ngijabule nami ngiyithatha. Ngangithatha phele 3 days khuphuke ngiyekala ngimani. Nakhona bengibizile nje just for i-studio session. Sisakhuluma kushuthi kufike lento emqondweni yami ukuthi athi ngimbuze manje uthi akanayo noma isabhuva noma something angangidayisela kona. Wathi hayi unesabhuva. Hayi kwabo ukuthi vele ngiyawina vele. Wangidayisela leyo sabhuva. Ngaqala ke vele kwaba i-studio ke esibonakalayo ke. Nami ngaqala ngakhuphula i-quality. Kwaya ngathola umuntu oshaya ama-beats, igama lakhe uLipsa. Kwaba uyena ke zonke inkomo zami ongishayela ama-beats.
wathi makhamba isikhathi ke ngase ngiza la ekhaya ngizocela ukuthi sicela ningiregister music wami kuma all digital platforms because ngangisengishaya ngama beats vele homemade ngoba njalo kodwa kukhambela kanjani so far kukhambela kahle ayonke into ihamba kahle hayi sajabula kakhulu ukuzwa lokho mfowethu nathi siyazama nje mfowethu ngakho konke indlela esingazama ngayo ukuthi kena sinincede and uma kungukuthi nje ukunceda kwethu kukhona ibanga okunilekelelayo ukuthi nilihambe siyakuthokozela kakhulu lokho uma ngabe uqhubeka nje cause now usuku ibusiness manje no matter isase ncane but it is a business now so like ngesingawe how do you manage a business side and nokuba iartist ngiyakho indlela wena ukumanage kanjani balance nje kanjani mina ngikuthatha izinto eyodwa ukuthi okay ngiyacula ngiyarapper ngiyaproducer ngenzani ngikuthatha izinto eyodwa ngikuthatha as music angikhona ukuhlukanisa ukuthi ish lokho umsebenzi ngikuthatha vele umsebenzi wami owodwa noma ngikwenza nje angizizwa ngikhathala ngizizwa nje ngathi ngalokho ngiqhubekile nje ngenza produce ngapha ngenze ngapha yabona ngapha uyabadayisela ama services ngapha uyayiphushela hayi ngikuza impela because at the end of the day ama business principles nama personal interest kumele kube separate ngokuhamba kwesikhathi kumele ukufunde lokho ingakho ngibuza le question le because i-crucial kakhulu leyo nto leyo because ama business amaningi ayawa awiswa ukuthi kena ama owners wakhona awakuthathi serious ukuhlukanisa ibusiness nama personal interest uzuthole ifamily yona isithatha sengazathi kena akufanele ilona ikhokhe kuba ukuthi mhlawumbe maybe kukhona ongabasiza ngako ngebusiness because bazi wena because ibusiness kahle email ibusiness wazi waqala ibusiness is something else eseceleni just leyo iadvice ukuthi kumele uyiconsider going forward because ibusiness kumele likhombise igrowth yalo ngokuyimela ingakho ngithi ngibuza nje le question lena because kumele ube ne separate attention ukuthi ke namanje ngi-artist and nabantu mebefika kumele bazi ukuthi ke namuthi siyasebenza I am an artist futhi mase befika ngokuthi ke nabafike ngokuzothenga ama services noma ngathiwa bakwazi as an artist banokusebenza futhi nawo kumele bayihloniphe i-business yakho because it's business imele ayisi wena i-business ingakho akumele kube khona ama favor ukuthi ke na ngoba naku ngikhipha ingoma nawe ngifunda nawe ngiyakuvakashela ngihlale nawe eRomini sibhale mhlambe maybe when it comes to ama services ebusiness wena sekuba exceptional ukuthi ke na yena kumele angakhokhi and stuff zonke lento lezi ile iya safari business ngaleyo ndlela leyo so yeah business nje is business yayibona lento le so yeah but ngokuhamba kwesikhathi ke if you need help ekuqinisekiseni ukuthi ke na ufaka umuqa ogqamile because kwanawe uyithreat ebusinessini yakho akusibantu kuphela ukuthi mhlawumbe abantu abaseduzane nawe bangakuyisela ibusiness kwawena uyithreat because uma kungukuthi ke na uzothi ke nayi mina nje ngiyathatha ngiyazenzela mhlawumbe maybe ama products ngiyathatha nje ngiyadla ngoba na ibusiness yami ibusiness mawuthatha kuyo kwanawe uyayikweleta so yeah that is the professionalism of ibusiness noma ngathiwa uhlobo lwebusiness waqala nje into yaba nje kwi-category of ibusiness that is something else ngomunye umuntu la you are two separate entities we artist ngapha ibusiness ngapha so that iba
ne cash yayo eyibeka separate engahlangani nokuthi ke na wena uyi artist udinga something personally uthatha yona le mali lena uzukhohlwe nokuthi uthatha imali yebusiness and stuff like noma athi uyayithatha uyayikweleta kumele ube discipline ukuthi ke uyayibuyisela and le mali lena yenza izinto zebusiness kuphela ayenzi izinto ezingahlangani nebusiness. So i-discipline into eyenza ukuthi ibhizinisi ikhule, ayikhanda imali yayo ikhulise yona. So yeah, ngiyakuzwa ukuthi ke na so far uyirana kanjani, but it was just a piece of advice ukuthi ke na going forward professionally, not mhlambe ngokuthi opinion yami. It's a professional fact le engiyishoyo ukuthi ke na that's how business it works. Okay, sizoqhubeka siye lapha na kwi-inspiration. Ilona i-independent hustling yakho, i-mindset yakho isebenza kanjani? Ngokuzimela nje uyihustlishele njengoba usho nje ukuthi ke na izinto boyihlanganisa kanjani, because unabazali bayakusupporta as at the beginning of i-podcast ukuvezile lokuthi abazali bakho isupport yabo ingenye indlela, but you don't take advantage of that. Uyazama ukuthi izinto uyitholele, ngamanye bakubambe nje lapho bakusupporte ke, kodwa wena uyazama ukuthi ke na uyimele. That is a good thing. That is a good thing mfowethu ukuthi ke na ufuna ukuthi ke na yonke into iphume esithukuthukini sakho. Yayibona lento leyo. Ngiyakunqoma kakhulu kule nto leyo, engazathi ke na ungaqhubeka kakhulu, because abazali they are not around for your whole life. Yabo, one day vele you will be on your own. Mhlambe uzobe sewune family esebheke wena. So like ukuthi nje uqale nje kusemanje ukuthi izinto oyifunayo uyilwele wena ukuthi uyitholele into enhle kabi lento kuleyo age leyo, umkhubo omuhle kakhulu lo. So like independent hustling yakho as uhustlisha, i-mindset yakho wena ithini kuwe, like what does it mean to you? Like ngifeel motivated yabo kakhulu, feel motivated ngale ndlela eyisimanga ngokuthini nami ngicina ngizizwa ngikhululekile mangi achieve i-goal yami. Yo, that's the best question I was answer I was hoping for. That means i-mindset yakho, it's a very health mindset. Very very health, and abaningi kwi-age yakho abayi-achieve leyo mindset leyo ukuthi ke na bajabuliswe izinto ezikanjalo. But that is cut. Abanye baze bahlale ekhaya isikhathi eside kakhulu kungaphumeki ekhaya ukuthi bayimele ngenxa yokuthi ke na umusa wokuthi babe naleyo mindset leyo uba kude kakhulu nabo. And ngiyakubongela kakhulu ukuthi wena mfowethu kule comfort okuyo une support yabazali, but you have that mindset. That is a very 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 precious thing. Ngiyakubongela kakhulu mfowethu, uqhubeke nje kanjalo. It's a good thing, umkhubo omuhle. Awusoze waba umthwalo womuntu nanini empilweni yakho. Going forward uzoba nje indoda ehloniphekile, because yazi uma uphila ngaphansi komusa wabanye abantu kunzima kakhulu ungakhona ukuzenzela izinto udepende kwabanye abantu. So impilo yakhe iba more easier and more free uma kungukuthi ke na wena uyafunda ukuthi yonke into oyifunayo you go for it. Number one mfowethu, number one. I'm very much impressed. Siqhubekela phambili mfowethu. Ama-challenges, khulume ngama-challenges ukuthi ke na so far mapha ama-challenges okuwabhekana nawo and wa-overcome kanjani? Maybe ku-music, ku-hip hop, elifini, both elifini naku-music. Elifini ama-challenges enginokuba nawo, nginokuba nalawo maphutha yabo, bese maybe umzala yangithethisa yabo, azame ukungifaka endleleni, and then bese ngiba naleyo nto ukuthi man yabo masengikwatile nami ngiba naleyo nto ukuthi mana angeke ngihlale phansi ngibhale.
ngiba nje naleyo nto mangiqeda kubhala sengizizwa ngikhululekile sengingakhona ukuhleka ngikhona ukwenza konke. Okay, like music to you it's like a therapy now. Yeah. Ngicabanga ukuthi ke na i-lifestyle yakho imnandi ngendlela eyisimanga futhi ibalansile kakhulu. Keep it up with that, man. And size ku-inspiration. Who inspire your music? Kubukela kubani nje? And nangelinye ilanga uma uthola ithuba lokuthi ke nobe sesitebhisini esiphezulu, obani ongafisa ukuthi ke na ushiyelana nabo istage nje? uDan Kane SA bese ngaba uye kuphela ku hip hop music bese ungangidlalela nje maybe ku DJ nani ngathanda ukuthi kube uGabza. Gabza the small. Ngathanda kube uGabza. So like labo bantu boyithuke mhlambe uma ungathiwa nje uyachaza ngeyakhe indlela why bangama role models when? Because impilo yabo bayiqale from phansi vele basakhula basangangami. Azange bajoin lezi zinto lezi ezinomkhonyovi nani bathi kuyaphilisa like ama free passes and stuff. Bayikhuphukele nje bona bayibo gazi men of God. From vele phansi until manje oba sebephezulu nathi lokho bese kuya inspire njengo Big Zulu thi ngibikise nje ngo Big Zulu. uBig Zulu naye umuntu okhule esokola kakhulu akhula azama akhula until abakule level akuyo manje. Amandla akhe ithukuthuku zakhe, so that's why ngilandela labo bantu because banezithukuthuku zabo noma bangashona yikho into ezohamba yonke into yabo iyohlala injalo. Hayi ngikuzwa kahle. Mfowethu ngicabanga ukuthi ke for now imbuzo ebenginesifiso sokuthi ke nje ngiyikhiphe kuwena futhi ikwazi ukuthi ke ibe wuju kubabukeli bethu sengiyisenge ngokwanele. Okwamanje ngathanda ukuthi ke usiphe i-performance lo silungiselele yona namhlanje. Hayi akunankinga. Ingabe u ready? Hayi ngiready. Hayi. Okay. When you ready, I'm ready. Yeah. There you go. Ish. Baman Scruff on the beat, Uledza on the beat. Yeah. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi adonsa uMarufasa. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi adonsa uMarufasa. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi adonsa uMarufasa. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi adonsa uMarufasa. Mina lo love oblome khonene feeling the game inhloso ubhanyisa kudilika indonga kuxoxa amavaka umshayi wesinqoqo kaleja sabungamazi ngidala nomkhokho mfana segero ngibahlisa amapipe baphila ngenqaba mangicela ngiyabhoma suka bathatha ama-chance ngidonsa u7 ngimisa usikisa then touchline anginayi punchline dlala lushuni kuhlala amakhanda kamobhamene ngigida bangazi yona umthandazo kuqa ngibangene kushiya ulimele inemintana kala mufata isuka nginazwela lesikhathi sama wasibona inegear rest by Zulu ngifubabhi click camera ngishoti baya computer phela mchasing zimbi indaba amasenkadla ngisaba ungamazi umfana sezola kuzihenise ehlise ngezola try me now ngizela ngobuthonga ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi nadonsa uMarufasa. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi nadonsa uMarufasa. Ayisuka balik ingane iphethe isincane bafike bafuthi
adonsa umarufasa ayisuka balika ingane phethe isincane bafike bafutsha adonsa umarufasa ayisuka balika ingane phethe isincane bafike bafutsha adonsa umarufasa ayisuka balika ingane phethe isincane bafike bafutsha adonsa umarufasa tshela bolovo ukuthi sengifike nami mangibheke i-soft life ngizoyiphila ngishaya ngeqephe engaconsi ngawo makufika ugatsheni womapha ungasikhathi ngimpress uchera zangicela i-selfie khuphi idayimane ngihamba njengono faka ukushisa ngichanyele kule game fucking your bitch yangithanda incosi yakho ngena ngizigama esosho ngangikhenyi fucking this game njengo-20 diamond slow inamanzi ngathi uvula impompi igama ubhameni ungabuzi lalela manje ngayipaka wangithinta engayilena ayisuke mayisuka kuyofika umalena futhi ugcwele ibhebhe sigcwele umandela mina ngiyinkosi ngiyakutshela ngiyaphoa ingane phethe isincane ngiyacabanga iphelela lapho-ke yey hayi umlilo lona umlilo mfowethu hey hayi uvuthiwe yabona indlela uginqika ngayo hayi mfowethu yabona this is a standard bona masikhuluma nge-standard sikhuluma ngento ekasong mfowethu ngiyakunqoma kakhulu mfowethu muhle kakhulu umsebenzi wakho and italente lakho mfowethu liyakhanya ngikufisela nje inhlanhla mfowethu ukuthi kuye yonke imizamo mfowethu oyizamayo engathi konke kungakhanya ungakhohlwa nje ukuthi kena uhle nje usithinta la ekhaya uma ngabe kunezinto ozidingayo mokuthi khona la singakhona ukuphonsa khona sizophosa because iyona lento lena mfowethu esifuna ukuyibona kuwo wonke imizamo yethu kuze kube khona i-KQ Records of Salvation Studio. It's because sifuna ukubona lento sibonisa yona namhlanje. It's very much beautiful. It's success for us. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Mhlambe nje ungayibongela uthini nje mfowethu kule achievement engaka mfowethu kulo msebenzi ongaka osu achievile ngestory sakho sosikhulumile ukuthi ke uqale kanjani, like this is what you can show for ithukuthuku zakho. Ungayibongela uthini nje? Ngiyibongela ukuthini, like ungazibongela uthini nje uzibongela wena? Ngazibongela ukuthi ngiyakhona ukusheshe ngicabango iyashesha ukuvela through ku music. Ngiyakhona futhi ukushesha izinto ngizibone iseza noma isaqhamuka. Ngiyakhona futhi ukushintsha leso simo before konakala noma kanjani. Yeah man, another thing engithanda kakhulu, professionalism. Indlela uhlonipha ngakhona umsebenzi wakho, indlela oyihlonipha ngayo, indlela i-character yakho ikhombisa ngakhona ukuthi kena ungumuntu oserious kanjani ngempilo yakho. Kule age okuyo lento lena mfowethu inkulu kakhulu and uyakude ngayo. Keep it up mfowethu, keep it up. And ngicabanga ukuthi kena uyisibonele sihle kakhulu mfowethu koza kwenu abazazi izinto ezinhle. Ingakho nje manje ngifuna sindlulele nje kunawo ama questions okuvala lapho sizofocusa kwi message to young people and upcoming artists ukuthi kena ithini kubo, yiphi advice ongabanikeza yona ukuze ba-achieve lo hambo solu-achievile wena, young people and upcoming artists. Engingabatshela kona nje ukuthi bangakwateli izinto zabanye abantu, bazame ukuzenzela izinto zabo ezithi bona ngamandla abo, bakhone futhi nokuyibamba bayiqoqe kuwo lelo talent osukunalo, noma athiwa umusic, noma athiwa ibhola, noma athiwa yini, kodwa bakwazi ukuyiqeqesha, bayibambe, bayitshele bona, bayimotivate bona, bangezwe ngabantu ukuthi bathini, bayitshele bona ukuthi I can do this.
uphupha live umnikazi asaphila. Hayi mfowethu wayibeka iyezwakala. Ngicabanga ukuthi lawa mazwi lawo kumuntu ozaziyo ukuthi kena ufuna ukuyibona ayinto azoyiqhenya ngayo kusasa. Angeke aze awayeke la mazwi lawo. Ngibabongela kakhulu mfowethu ngokuthi kena babe nenhlanhla ukuthi kena babe ngabalandeli be-KQ Records of Salvation Studio ukuze bathole i-inspiration efana nale. Uyayibona leyo nto leyo. So njengamanje about ikasi represent entertainment. Zithini ilona i-vision for the future ufisa ukuyibona ikuphi khula kwayo and stuff. Ngifisa ukuyibona iphezulu kakhulu kulezi zinga lilukuthi maybe siyilanda lama record label labo Nkabi Records, Afrotainment. Vele ngifisa kube kanjalo because nami ngithanda ukuthi ngibe namanye ama-artist, ngibe ne-manager, umuntu ozongimanage. Angikhombisa indlela ukuthi okay khamba kanje nje qhubeke kube record label enkulu ezogcina isiza nabantu abadinga amathuba for ama-talent abo. Mfethu ngifisela inhlanhla njengathi kena konke kungahamba kahle kufezeke kakhulukazi ngenxa yenhloso yayo pure ngalendlela uyiqhaza ngakhona mfowethu. Hayi ngiyabonga kakhulu mfowethu lapho ngikufisela inhlanhla kakhulu mfana kithi. Kuma projects nama future plans ngikhuluma lapho ngama current projects, ngama collaborations khamba kanjani? Okwamanje kusathulekile. Okwamanje kusathulekile kodwa ngenkathi ngisasebenza kakhulu e-studio bebengibiza e-studio sosebenza noma bavakashe kulesi sami. Sisebenze nje strong. Release futhi mas-release siperforma kuyinto nje normal. Because ama collaborations esingawasho mancane singengawathola kodwa ama projects sengikhiphe kakhulu futhi ngawalanda ama-artist azange ngibe nomona kuma projects. Amaningi ama-artist sengisebenzile nawo. Hayi into enhle kakhulu mfowethu leyo, into enhle kakhulu. Siyayibonga kakhulu. Ukhona nje umusic mhlambe maybe ongathi kena bangawulindela abantu. I1 ingoma nakhona nje esele live onini abangayilindela bengakayikhiphi vele. Okay mhlambe bongakahleli ukuthi mhlambe bangayibuka nini noma uzo announce wena nje ezibakulandela nje bazobona ukuthi kena sisendleleni. Izophuma ngoDecember ngobuyi 12-13. I-title ithi kunzima. Ngihamba no-Notorious M vocalist nembongo ophiwe kuhle. Hayi mfowethu ngifisa inhlanhla kakhulu mfowethu. Ngithemba ukuthi kena nje ukuphuma kwayo izolidla ubhedu. Uma unelithuba ubhukhuzela ekhaya ukuze uzokwazisa abantu ukuthi kena hayi sekunjalo iyeza ingoma. Nankinga. Alright, ayikho inkinga mfowethu. Ngicabanga ukuthi kena sibe ne-interview emnandi kakhulu kanye nawe and kuningi kakhulu esikutholile okuzoba very much useful for ama viewers wethu. Manje ke ake uyitike nje ngalesikhathi esisele nje ukuthi kena wamukele abantu kuma platforms wakho ukuthi utholakala kanjani and stuff. Kuma platforms ngitholakala as uBarman Scroof SA. Ungangisearcha ku-Google ingoma zami zizoyivelela zona. Vele uthi nje Barman Scroof SA. Facebook ngiRepublic laseMzansi. Imngedwa vele ngizovela phezulu mangisearcha. Bese TikTok ngulungisantando. Nakhona nginethemba ukuthi uzongibona. Ngina 400 and something followers.
bese kuthi ku-Instagram ngulungisa Ntando. Kodwa ke la ngitholakala khona kakhulu TikTok and Facebook. Lapho ngangithola full time 24/7. All Na right. WhatsApp ke ku 0781450076. Ilapho kuphela. Number one mfowethu. So are you available for ama bookings mhlambe mengaba khona njengathi ngine upcoming event ngingathanda ukuthi ngifeature le ndoda ibe khona ibe ngabanye abanandisi you are available? Ngi-available kakhulu. Okay. Yeah. Hayi ngoba usiwashile ke nje ama details wakho ngithemba ukuthi kena abafisa ukuthi kena babe nawe whatever event they have they can be in touch with you. Okay, ngicela nje ukuthi mfethu ushamazwe wakho okugcina bese uvalelisa. Take care bafethu, nibe grand, niphathe kahle, nigade oba sibuza nobumnandi kanjena kuze uDisemba sohlwanisa unyaka. Niphathe kahle, siqhamuleleni kahle sonke unyaka. Nohlezi nila. One love. Number one mfowethu. Sibonga kakhulu sesifike emaphethelweni ayo i-podcast yethu yanamhlanje. Sethemba ukuthi ke nizo enjoya kakhulu njengalokhu siqinisekisile ukuthi sinitholela uju lonke njengoba lunjalo kwisihambeli sethu sanamhlanje, njengalokhu simazi ukuthi kena unawo amagalelo esasemncane nje engaka kodwa une potential enkulu, futhi uma kungukuthi kena sibeka ebalazweni kanjena izoba i-motivation kwabaningi, more especially kuyilintsha esakhula engakayithathi serious izinto. Sibonga kakhulu. Socela ukuthi kena niqhubeke nokusilandela kwi-page lethu la ka Facebook KQS Records of Salvation. Nikhuphule nje laphayana nje ama followers sikhule njalo ukuze sizokwazi ukuthi kena sithi masiletha le inhlelo zikwazi ukuthi kena zibonakale, zibonwa abantu abaningi kanjalo naku YouTube. Ngicela ukuthi nisubscribe nakhona. Siyabonga kakhulu kwabalo beqhubeka besubscriber. I-support yenu isho likhulu kakhulu. Nisubscribe kumahala then naku ku TikTok ngicela ukuthi siqhubeke nisubscribe nakhona. Siyabonga kakhulu. Lona bekuthula Sizwe kaNkabinde aka King Scorpio, the slow poison TKG. Peace.